Siyabonga ukuthi ayikavumi unyawo lwethu lushelele. Hallelujah. Thank you. Kusonke isikhathi makes it a point ukuthi he keeps us. Hallelujah. Njengokusho kwezwi lakhe. So siyabonga kakhulu bangcwele, sibonga ufakazi nabo bonke. It's all about the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyathanda abantu boNkulunkulu ngokuningi. Hallelujah. Kusho ukuthi imisebenzi yakhe iyabonakala. Hallelujah. Isandla sakhe kubo bonke esithembeke kangaka egameni likaJesu. May God bless them for thanking him. Hallelujah. Sizothola izwi lenkosi namhlanje nje. Proverbs 21 and Proverbs 11, Izaga 21 neZaga 11. Hallelujah. Izaga 21 neZaga 11. U-21 uzofundela uverse 18, u-11 is verse 8. Omubi uyinhlawulo yolungileyo. 21 verse 18. Yes. Omubi uyihlawulo lolungileyo, noguluzayo usesikhundleni sabaqotho. And then chapter 11 verse 8. Olungileyo uyakukhululwa osizini, kepha omubi ungena esikhundleni sakhe. Hallelujah. Hallelujah. Amazwi nje uNkulunkulu uphinde ukwabeka enhliziyweni yami ukuthi namhlanje ngikhulume ngawo. Hallelujah. La bazalwane ngifuna ukukhuluma ngomthetho kaJehova. Uma sikhuluma ngomthetho, sikhuluma ngento efanele yenziwe, ebekiwe. Haleluya. Uma kukhulunywa ngomthetho, uma ngabe lo mthetho ubekiwe wena ungawazi, uma uba wrong lo mthetho, akushiwo ukuthi hhayi bekangazi, kuthiwa umthetho uthi kwathiwa mina ngikwazi, bathe umthetho ukhona, wahlulelwa ngokomthetho. Haleluya. Kunomthetho-ke kaJehova omile, haleluya, okhulunywa yizwi lakhe othi the righteous person is rescued from trouble and it falls on the wicked instead. Hallelujah. Lapha Proverbs 11 verse 8, the righteous person is rescued from trouble and it falls on the wicked instead. Olungileyo uyakhululwa ezinkingeni. Hallelujah. Bese lobubi lobo bephezu kwakhe bese buwela phezu kwalo omubi. Haleluya. Omubi angeke aphele ezweni, omubi uhlala khona. Omubi wenza sure uze athiwe omubi, it is because wenze ububi. So as asenza ububi ungomubi. Kodwa la iBhayibheli ikhuluma ngolungileyo nomubi. Uma sisho olungileyo, sisho lo ongumntwana kaNkulunkulu, lo olungisiswe nguKristu. Asizibukeli bazalwane, kodwa silungisiswa nguKristu. NgoKristu senziwe saba ngabalungileyo. So we are the righteousness of God. Ibiza indaba ukuthi kulona loyazazi ukuze lo mthetho apply kuye. Udinga ukuthi uzazi wena ukuthi ngolungileyo. Ngithe mina lo mthetho uma wena ungawazi akukuniki excuse ukuthi sowuzophuma toli, ngoba wena umthetho uthi akukho nje khona ukuthi hayi bekangazi, bekasengezwa ngalo mthetho, akaphumi. Umthetho will judge you noma uyawuthanda noma awuthandi, noma uyazi ngawo noma wazi, but it's a law, it stands. So namhlanje ngifuna ukukhuluma nozalwane uNkulunkulu beke kimi ngomthetho wakhe uNkulunkulu, umthetho wokusubstitute, umthetho wokususa okunye kufake okunye endaweni yawo. Haleluya. UNkulunkulu onjalo. There's no empty space bazalwane. Nesayensi isho njalo, ithi asikho ispace esiba empty. Uma kusuka okunye kukhona okunye okufanele kungene. Haleluya. So uNkulunkulu ukhuluma. Kukhulunywa ngalo mthetho namhlanje empilweni zethu. Lo mthetho lo, bazalwane, uthi iBhayibheli olungileyo uyakhululwa ezinkingeni zakhe, bese akwenzeki usale lapho kulezo zinkinga, usale ku-empty, but somebody wicked must go in there instead. Haleluya. Lo obemubi empilweni yalo olungileyo, le ndawo ithathwa nguye. Le ndawo bekathi ayithathwe kuyoya iBhayibheli, ogubhele omunye umgodi, lowo mgodi kuyokhalakathela yena kiwo. Ingumthetho omiswe uNkulunkulu esingeke sawushintsha, bazalwane. So-ke usebenzela abalungileyo egameni likaJesu. So amagama, you have to understand yourself ukuthi I am the righteousness of God, so this law must work for me. The fact ukuthi ungolungileyo akushiwo ukuthi uyachosha ukuthi wena ungcono, but ulungisiswe ngubani? UKristu. Uma sifunda encwadini yabaseColossians chapter 1 uverse 30, ungavali lapha ezakeni. Colossians chapter 1 verse 30. Colossians 1 verse 30. 8. Colossians 1 verse 30. BaseKolose. 1 verse 8. Yes. Yona ifundeka ngalendlela. Colossians 1 verse 8. Yes. Ayikho. 29. BaseKolose. Yes, 29. 29. Yeah. Funda. Ifundeka ngalendlela: engukusebenzelayo futhi ngilwa ngokusebenza kwakhe osebenza kimi ngamandla. Ngicela kuyiphinda: engikusebenzelayo futhi ngilwa ngokusebenza kwakhe okusebenza kimi ngamandla. Hallelujah. Hallelujah. To this end, I strenuously contend with all the energy Christ so powerfully works in me. Hallelujah. Kunamandla kaNkulunkulu asebenza phakathi kwethu, asenza sibe convinced ngoKristu ukuthi thina singabalungileyo. Bazalwane, ukulunga kwakho, it's a conviction evela kuKristu ngamandla ukuthi ngingolungileyo wakhe. Angisho mina noma ngingumntwana kaNkulunkulu, kufika ukona, ngiyabuyela kuye ngithi, "Nkosi, ngithethelele." So ngenxa yokuthi ngiyazi uma ngithethelela ngothethelelweyo, so ngima ngesibindi. I am convinced in Christ ukuthi ngingumntwana wakhe, ngingolungileyo wakhe. So uma ngingolungileyo wakhe, ngeke avume ngami. Ithi iBhayibheli encwadini yamaHubo chapter 34, iBhayibheli, olungileyo kaNkulunkulu, ongcwele kaNkulunkulu, olungileyo kaNkulunkulu, ziningi inhlupheko zakhe, kodwa yena wenzani? Uyamkhulula kuzo zonke. Yebo, ziningi, but wenza sure ukuthi uyamkhulula. Ole uma emkhulula, kukhona ungena lapha enhluphekweni, lapha ekuxakekeni, la bekaxakeke khona, kuba khona othatha leyo ndawo. Lisho njalo izwi lakhe. Ithe iBhayibheli nakhona masifunda lapha encwadini ye-Proverbs, lithi iBhayibheli the wealth, ingcebo yomubi ibekelwe olungileyo. Ingcebo yomubi ibekelwe olungileyo. Lo olungile, lo wenza kahle, uNkulunkulu wenza sure ukuthi urewarda ngezinto zalo ongalungile. Lo ongalungile utholakala elahlekelwa izinto anazo ngenxa yokungalungi kwakhe, ngenxa yokungenzi kahle kwakhe uNkulunkulu, ngenxa yokuthi noma enako, but ufuna. Engezelekele, akubeke empumelelweni, akubeke endaweni engcwele la khona kuzohamba kahle, kumdumise yena, ngoba ngesikhathi amiyekelele omuhle wakhe, olungileyo wakhe, emiyekelele phakathi kwesimo, akadumiseki uNkulunkulu, baze bazidumisa abantu kuri ya siyakhona, siyamenza uSathane uNkulunkulu ashone phansi, kodwa uNkulunkulu kunesikhathi la athi, "Mina ngiyakhulula manje, ngiyamsusa olungileyo wami kuleyo trap, kodwa ayizusala empty, kuzokwenzeka ukuthi kukhona ozongena kuyo." Haleluya! Uma umgodi kuthiwa kaZulu, abaZulu bekathi uma umgodi ugujiwe, mhlawumbe khona umuntu oshonile, bese kugujwa umgodi ukuthi uzongcwatshwa lowo muntu. Makwenzeka ukuthi lo muntu avuke, asho bakhona abantu abavuke emoshari, thole sekavukile, avuke into esikasona, but ngokuke kwenzeka ukuthi avuke lo muntu angasakhoneki ukuthi ayongcwatshwa, because evukile lo mgodi wesowuvuliwe, akwenzeki ukuthi sizowuvala-ke ngoba kasekho. Kwakuyisiko labo ukuthi ukuze uvale kufuneka kube khona okungenayo emgodi, awuvalwa nje mahhala, ngoba yikho into efanele ihlale empty, kodwa khona fanele angene lapha. So ngale ndlela lokwenziwa kusho ukuthi kuthunywa abafana, bahambe bayofuna iqoqo, qoqo baligijimise baze balithole before lo mgodi ungavalwa. Fanele kugijimise iqoqo, litholakale, lizophonsela emgodini ukuze lo mgodi loyo ukhone ukuthi uvale, ngoba ukwazi ukuvala kungenalutho. So-ke indlela kaNkulunkulu, haleluya, uJesu Kristu naye waba njalo, wangena endaweni yethu, esonweni sethu, wangena waba yisoni, thina sathatha indawo yakhe. Kuya-exchangewa ezindaweni. Uma bekule ndawo le namhlanje, wena uNkulunkulu afika azokukhipha, kukhona okumele kungene endaweni. UJesu ufike eGetsemane, uklina nalesono, ufika uzothandaza, akukho sithi esikuye, kodwa indaba uJesu wayimosha ukuthi athi, "Baba, intando yakho mayenzeke." Yayiyini intando kaNkulunkulu? Kwakuwukuthi umuntu abe clean, bese uJesu athwala izono. Wayivuma uJesu eGetsemane le ndaba. Ngale ndaba yokuthi ayivumile, wabe sekukosa ukuthi ububi bethu bungene kuye, yena ngene ekulungeni, asenze sibe ngabalungileyo. Bubi bethu buye kuye, thina siye ekulungeni kwakhe. So yakalungu lenkosi, singabalungileyo, asisilungeli thina, kodwa silunge ngoKristu Jesu osilungisisayo. Haleluya! Sokuthatha indawo yethu egameni likaJesu. So uNkulunkulu nakulesikhathi esikiso ozile uzoshintsha indawo zethu. Haleluya! Omumbi uzothatha indawo yethu la besihlupheka khona, bese thina sithatha indawo engeyethu, elungele thina, indawo yokuphumula, indawo yokuthokoza, indawo yokuphumelela. Is the season kaNkulunkulu ukuthi lo mthetho loyo u-applye kuye, the law of substitution. He will substitute that place for another person, bese laba abanye abasuse lapho, abafake kule ndawo la bekukhona loya obekajabulile. Haleluya! UnguNkulunkulu onjalo noNkulunkulu esimthanda, esimkhonzayo egameni likaJesu Kristu. Into eyenza ukuthi singafinyeleli lapho ukuthi singazi-understand. Yabona, kubalulekile ukuthi uzazi ukuthi ungolungileyo kaNkulunkulu, wena ungumntwana kaNkulunkulu, ngoba ungumntwana kaNkulunkulu, zonke izinto azibekela abalungileyo nawe uyazideserva. Ume phambi kwaNkulunkulu ngesibindi, yeyekela ukulalela uSathane akutshela ukuthi awukalungi, because uma ulalela lawo mazwi okungalungi, uzoremaina in that evil place la uSathane akubeke khona, in the trouble uSathane akufake kuyo, uzohlala khona. But babusisiwe abazozi-understanda ukuthi ngingolungileyo mina. Uma lithi izwi, olungileyo uyakhululwa, kungene omubi endaweni yakhe. Akangeniswa ngimi, kodwa mina ngiyakhululwa, bese yena ngene, ngoba kungumthetho kaJehova. Noma mina ngamzwela ngithi angifuni angene lapho, kodwa uNkulunkulu umthetho wakhe umele ukugcina, wenza njalo uJehova. So-ke konke uzaziyo ukuthi ungolungileyo, uyabona, ufuna ungatatazeli kulesikhathi lesi. Understand yourself ukuthi you are the righteousness of God, ulungisiswe kuJehova. Ngolungileyo wakhe. IBhayibheli lithi namaHebheru, ngakho masisondele phambi kwakhe esihlalweni somusa, sisondele ngesibindi. Haleluya! Uzofuna ube nesibindi, u-understand ukuthi I am the righteousness of God, ngilungisisiwe, ngilolungileyo kaKristu. Ngesibindi, angitatazeli. I don't wanna hear anyone engitshela okuhlukile, but I know myself ukuthi ngingolungileyo kaJehova. Ngeke avume ngami. Uthe uyamkhulula wonke wakhe ocindezele, amkhulule olungileyo wakhe. Ziningi zona lezinto, zithatha isikhathi zona lezinto, but a time for deliverance shall come upon the righteousness of God. Hallelujah! Ahambe lula, ahambe kahle. Ilizwe Nkosi, indlela yababi iyakhutshwa endleleni, inezikhubekiso, inama-stumbling block, kodwa indlela yolungileyo is like a highway. Ngamagama, olungileyo, uma uNkulunkulu embeka endaweni, akunanto emele iblokhe, akunanto emele imvimbe, kodwa he will run. Yabona, besikhuluma nge-highway, sikhuluma ngalapho uhanjwa khona, kungaphili isikorokoro semoto, kodwa kuyahanjwa, kufuneka zonke zingablokwanga lutho. A highway ingowelungileyo. Uma wena ungazi-understand, then the law will never work for you, but ifanele ukuthi understand ukuthi I am the righteousness of God, uye phambi kwaNkulunkulu ungatatazeli, knowing ukuthi uJehova uthatha indawo yami nakulesikhathi. Yabona, kumnandi uku-understand isizini kaNkulunkulu, isikhathi sikaJehova ngempilo yakho. Ungabe lokhu kumelapha ekutheni mina vele ngiyahlupheka, mina vele ngivalelekile, mina ngibanjiwe. Take time and take advantage ezintweni uNkulunkulu azishoyo and understand with what season is this. Hallelujah! Ukuze ukwazi uku-enjoy lezi zinto lezi uNkulunkulu azibekile. uNkulunkulu angeke avume ngawe egameni likaJesu Kristu, ngeke avume ngawe umalungileyo. uNkulunkulu uyakuthanda egameni likaJesu, ngeke avume, ngeke akuyekelele, ngeke akushiye. uNkulunkulu ozele kuzokutransfer from lo kuyokubi ubuhlungu owawuphakathi kwakho, akufake ezintweni ezinhle, but kubiza ukuthi yima ngesibindi. Understand yourself. The Lord our righteousness, Elohim, is taking his form, mighty Jehovah Elohim, the Lord our righteousness. Ngokulunga kwethu sizoma ngayo and enjoy some stuff, some spoils uNkulunkulu asibekele zona egameni likaJesu Kristu. Haleluya! Yonke indawo la kuyocindezelwa khona, bayaphuma abantu, bayakhishwa ecindezelweni, kungena abantu. Yabona, babaphuma eGibhithe kunaba-Israyeli, ngiyakholwa ukuthi azange baphume nje bashiya sekusenabantu. UFaro wayengeke azavume usale kunabantu abenza izitini eGibhithe, wayengeke azavume lokho. So kufanele ukuthi agijimise u-Israyeli endleleni, wangenelwa, kwasala futhi kwaqhubeka umsebenzi eGibhithe. Kumele uqhubeke umsebenzi ngoba bafanele ukuthi bazakhe futhi izitini, kodwa uNkulunkulu ukhululile manje u-Israyeli, uphumile u-Israyeli, kwaba khona bangena ogibeni nokuthi babe ama-slaves, nokuthi bakhe izitina futhi eGibhithe. U-Israyeli sekakhululiwe, ehambile. Haleluya! Singu-Israyeli wakhe uNkulunkulu, uzele uzosikhulula. Siyakhishwa ogibeni, siyakhululwa ezibotshweni nasezinkingeni eziningi ezaziphezu kwethu. God has come to deliver us. It's up to us to enjoy the deliverance yethu ngokuthi thina sizi-understand in everything that we do, everything you stand before. Khuluma izwi, khuluma, declare something phezu kwezinto ngoba uyazi-understand ukuthi I am the righteousness of God. God is delivering me and somebody must take my place. I don't know who is that somebody, but somebody must take my place. Whosoever that has been planning my downfall, he will enter that place of downfall. UNkulunkulu omusakasibusisa uthi ogubhela omunye umgodi ungena yena phakathi kwawo. So ifika isikhathi kaNkulunkulu for Elohim Bible Church where God wants to deliver you for the sake yokuthi ufuna ukufaka umbophi, amfake kulelo gibe. You are free in the name of Jesus Christ. God has set you free ukuze ekugcineni konke ukubonakalisa amandla akhe. It's not just for freedom yakho kuphela, but it's for his glory. Okumele ishaye. How many years engashayeli uNkulunkulu? God. Kwakho isoni, Nkosi, onke lamalanga ngisoni. Uma uyisoni ngeke wakwazi ukungena kule ndawo le uNkulunkulu ayekubekele yona before. Hallelujah. Kodwa ibekele abazosi-understanda. We are the righteousness of God. Silungisiswe ngoKristu, asizenzi ngcono, but kukhona osilungisisile. Yebo, thina besingalunganga. IBhayibheli, ukulunga kwethu kufana nezindwangu ezingcolile, kodwa uma silungisiswa ngoKristu, ukulunga kwethu kuyasisebenzela egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. UNkulunkulu osithandayo, bazalwane, uyasifaka endaweni. Yabona, umuntu abaIsrayeli babethunjiwe eBhabhiloni. Ithi iBhayibheli labaseBhabhiloni baku-137. Ithi iBhayibheli abaseBhabhiloni basicela lapha ekuthunjeni, basicela ukuthi sibahlabelelele elinye lamagama aseSiyoni, amagama ahlabelayo babebukisa ngabo, bedlala ngabo. Kuthi hlabelani-ke nina Israyeli, asho niya-worshipa, niyamdumisa uNkulunkulu wenu, hlabelani. Kodwa u-Israyeli, iBhayibheli wathi, sizohlabelela kanjani ihubo likaJehova kwelinye izwe na? Ngamagama, we need something to be done for us to rejoice, for us to sing the song of praise likaNkulunkulu wethu. We need an exchange of the environment ukuze sikwazi ukuhlabelela. Kunezindawo la sifakwe khona, we've been failing to praise God, we've been failing to give him all the glory aye-deserve uNkulunkulu. Si-failiswe ukuthi, Nkosi, how can we praise you sikulesimo? It's not that wena bowuhluleke ukumdumisa uNkulunkulu, kodwa isimo ophakathi kwaso, besike sikubuza imibuzo, besithola ngathi kana kuzomdumisa njani uma izinto zingangenzakaleli ngale ndlela. Kodwa iBhayibheli, uNkulunkulu uthi isikhathi la khona kumele ukhulule ungu-Israyeli wakhe. Uma wena uzi-understand ukuthi ingolungileyo wakhe, sikhona isikhathi uNkulunkulu asibekile for you to praise him, and the time is now. Ukhululekile, uhlabelela kamnandi ihubo likaJehova, uvuka indumiso, ubheke umoya. Oh God, you have been good. Oh Nkosi, wangithwala, bengingasho ukuthi this time is gonna come empilweni yami. Hlabelela ihubo lentokozo. LiBhayibheli, uNkulunkulu uma esibuyisela Israyeli endaweni yakhe, liBhayibheli, Israyeli uthi kwaba ngathi siyaphupha, kwangathi silele, athi mara nje izinto yiko nje uNkulunkulu kwenzile, vele kwenzekile ngempela. Azange bakholwe, bahlabelela bemdumisa uNkulunkulu, bekuhlekiswa ngabo ezweni lokuthunjwa. uNkulunkulu wathi, "I'm taking them out to a better place where they are going to worship me freely," bekhululekile. Haleluya, haleluya. uNkulunkulu wethu ufuna sizi-understand ukuthi singabakhe. Yena lokuthi uyisoni, umntwana wakhe ulungile. As long as uvuma izono zakho phambi kwaNkulunkulu, awenzanga kahle, awusisi isoni, ukulungisisile uNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna ukuthi makube khona ungena endaweni yakho. Haleluya. Ngoba uSathane naye engavume phela ukuthi akhiphe wena kuphela, usale nendawo empty. Lokune-agreement ngale ndawo, wesikhona isivumelwano ukuthi bazohlala lapha, mina ngizohlala lapha. Kodwa uNkulunkulu uthi ngizobuyisela izinto ku-original place yazo, la mina ngadala ngathi funa zihlale khona. Mina Nkulunkulu ngiyazibuyisela egameni likaJesu. Uma sibheka koShadrach, Meshach, Abednego befakiwe esithandweni somlilo, libabe babengena lapha, bengeniswe nje i-reason yokuthi balomdumisa uNkulunkulu okungasiyo uNkulunkulu wabo. Inkosi ikhohlwe konke lokhu, yazi ikhohlwe konke labantu abekhona kule ndawo, kodwa wanaka le-these three ukuthi yona idumise, badumisa. Iyacabanga isizwe singakanani, sasisikhulu isizwe, but wakhetha le three nje, wayekela ukujabulela iningi elidumisayo uNkulunkulu wakhe uNebukadnezar, but wayobhekana ne-three eyamenze engamkhozi. Waphindaphindwa kasikhombisa. Leli Bhayibheli ngalesikhathi sebafaka aboShadrach, Meshach, Abednego emlilweni, babafaka with assurance yokuthi siqedile ngabo. Mlilo masewubasa kangaka ngeke badabulabhe, bayathanda bathandi, ngeke baphume kulo mlilo. Bathi iBhayibheli bakhuluma amazwi bathi uNkulunkulu wethu uzosikhulula noma ningasifaka la. Ngathi ngiyabezwa behleka kancane lamadoda abafakayo athi ngiyadlala uNkulunkulu wenu kuphi la, niyangena la. Bangena bebabhekile bengena emlilweni. Little did they know ukuthi ukhona uNkulunkulu wabo ubabhekile khona lapho, ngoba uSathane bayekufaka esimeni asasho umthetho safakaza. Uma ekufaka esimeni usuke asho ukuthi uyaqeda, kanti kunento uNkulunkulu afuna ukuyenza ehlukile ngempilo yakho. We praise God for whatever situation esibe phakathi kwaso, for every trouble esibe phakathi kwayo. We say praise be to God, for we now know him better. Sesimazi kangcono noNkulunkulu wethu. When sikhuluma ngoJehova, sikhuluma ngomuntu, sikhuluma ugcwala umlomo ukuthi we have seen him empilweni yethu. In all the troubles we have learned who is our God. We have discovered him mightily for impilo zethu. If it was not for the trouble, besingeke sikubone noNkulunkulu. So uNkulunkulu onjalo besabafakile lapha, babafaka ngenhliziyo ethokozile, bewuphindaphindile umlilo. Leli Bhayibheli Nebuchadnezzar wathi uyabheka emlilweni, wabona sekunomunye wesine. So yamangala uNebuchadnezzar kuthi kanjani manje lo wesine ubonwa ngubani? NguNebuchadnezzar. BoShadrach abasengakuboni lo wesine, ngoba uSathane sewubonile ukuthi there's a fourth man esefikile. Ubona kuqala ocindezelayo ukuthi nayimpendulela abantu seyifikile. Usathane uyazi ukuthi uJehova uthe isikhathi bakhe dala khulumile uNkulunkulu, bazwile abacindezeli. Ingabe uNkulunkulu namhlanje uthi ngiyanikhulula to the righteousness of God, nginifaka endaweni rightfully yours, engeyenu ngokweqiniso, egameni likaJesu Kristu. Hallelujah, God has done it. Jehova ukwenzile. Bakhona ukubona aboNebuchadnezzar kulabantu sebayi-four. Nebuchadnezzar uthi ogani la khona sekukhona into ephandlayo, angisa-understand. Darkness iyaphandleka kulesikhathi lesesiso. I understand ukuthi kuhamba kahle kahle. God has come to set us free. Hallelujah. Imangele i-darkness kuthi kanti sekwenzakalani lento le kazenzeke kimi, ngingumbuso omnyama. But God has come, he has landed. Jehovah Elohim has come. He's in the house. Hallelujah, hallelujah. Unathi noNkulunkulu egameni likaJesu. Uyamangala uNebuchadnezzar uthi hayi mani, kunomuntu wesine lapha, ake ngiseku-find out kwenzakalani. IBhayibheli wahamba wayobiza laba abafaka emlilweni, wathi buyani nizobakhipha labantu la, ngisazwisisi kahle. Uma befika lapha bezobakhipha, babakhipha. IBhayibheli to prove ukuthi babesemlilweni vele aboShadrach, Meshach, Abednego. IBhayibheli actually before babafaka bababopha ngezintambo kuqala. Uma bebekhipha lapha, lezi ntambo zazishile as a proof yokuthi the fire was upon them. Bayisimama abashaya noma umlilo ufikile. Le ndoda yesine ayizange ifike ivimba umlilo ukuthi ungasasondeli kibo, ayizange bakhiphe bengakangeni, kodwa yenza sure ukuthi I will allow the rods ezibabophile ukuthi zishe as a proof kubakhonzi babo ukuthi vele bebasemlilweni, kodwa bona bashaya. What a God we serve! Yebo, i-proof isho njalo, ithi besisemlilweni, but uNkulunkulu wethu, iBhayibheli, uzobuyisa iminyaka edliwe isikhonyana. Haleluya! Asizonuka ngisho nentuthu yokusha, sizoba pure and clean and nothing will ever harm us. Haleluya! Egameni likaJesu sikhishiwe, sikhululiwe. Omubi ungena endaweni yethu egameni likaJesu Kristu. Haleluya, haleluya, haleluya. So uNkulunkulu. IBhayibheli lamadoda uNebukadnezari wathi makungene wona lapha kulomlilo. Bathe besasondele emlilweni, umlilo wabe sewuqalile ngabo, sewubahashula ngathi uyababona sebangena nezibopho sezimhlophe, izinwele sezimhlophe zishile, bangakafiki bali kunabantu abaphume khona kushe ngezintambo, bona bengashaya bona kungena ihlobo olunye, because olungileyo uyakhululwa bese kungena okumbi endaweni yakhe. Bangena lamadoda endaweni yaboShadrach, Meshach, Abednego, bangena kwasha bona kulowo mlilo. He is such a God, akavumi ngathi nebazalwane basahamba siqhubeka sithi kholwa noNkulunkulu uzokukhulula, methembe. Kuba ngazuthi isitori inganekwane, afike usathane athi uyadlala wena usamethemba, ubona kunje awungeke sesikuyekele, sizokubishisa lifetime and bathi ekugcineni bathi sizokubulala ekugcineni kwabo bonke. Ngabe uJehova wethu akavumi ngathi, Jehova sikhululayo egameni likaJesu. Haleluya. Bangene endaweni yabantwana bakaNkulunkulu egameni likaJesu Kristu. Leli Bhayibheli masifunda encwadini kaEsther sithola lapho lithi iBhayibheli kwakunenkosi uXerxes, Nkosi uXerxes eyagcina ixosha umkayo ngenxa yokungafuni ukulalela. So wathatha uEsther engumJuda, wathatha uEsther waba ngumkakhe endaweni yomkakhe ohambile. Esther lolu iBhayibheli wayengumJuda lo Esther, ungena lapha endaweni being a Jew. Haleluya. Unomalume wakhe, akanabo abazali Esther, alunomalume wakhe uMordekhai omkhulisile. Uma sebaseGibhithe kuba khona ukuthi eBabylon, uma sebaseBabylon kufanele kudunyiswe uNkulunkulu waseBabylon. Leli Bhayibheli kwakukhona induna yenkosi okwakunguHamani igama layo. uHamani wenza sure ukuthi uya-check-a, uyabhekisisa ukuthi bayamkhonza na, bayamdumisa na lo nkulunkulu lolo kaXerxes, lo nkulunkulu waseBabylon. Bona lithi iBhayibheli uMordekhai umalume ka-Esther wala namaJuda onke ukudumisa uNkulunkulu waleya ndawo. So lithi iBhayibheli khona lapho uHamani induna yenkosi wabona ukuthi oh, kunokuthi abheke abaningi ababedumisa uNkulunkulu waseBabylon, babebaningi kakhulu, balamehlo akhe a-focus-a kule bantu bamaJuda kuphela, that few yamaJuda ya-focus, wa-focus-a kibo, wenza sure ukuthi ngoba abamdumisi ngizobakhomba kahle, ngizobabulala. IBhayibheli induna yenkosi, hhayi inkosi kodwa induna yenkosi kwakuyona ebhala incwadi ithi inkosi nawo amaJuda awavumi ukukhothama kuwe uNkulunkulu wethu. So Nkosi, lamaJuda ngifuna ukuthi mawabulawe, thumela incwadi Nkosi ezizweni zonke eziseduze kwazeke kunamaJuda wona amele ukubulawa. IBhayibheli uMordekhai umalume ka-Esther sekazule lokho, inhliziyo yakhe yaqala manje yaba buhlungu. Khumbula u-Esther sewungenile ebukhosini. Mordekhai ukhuluma no-Esther uthi, Esther, nasi isimo la, uHamani ufuna ukusibulala singamaJuda, wena usebukhosini, do something ngalesimo ukuze amaJuda akhululwe angabasabulala. Zibhaliwe izincwadi, zifake isitembu senkosi, azingeke zashintsha ngokusho komuntu wasezweni nangomthetho wasezweni. So kwakudingeka ukuthi lokuthi awabulala uHaman. uMordekhai wathi, Esther, this is bound to change ngoba wena ukhona enkosini, uNkulunkulu kumele enze something. Kwazilwa ukudla, uJuda wakhululwa, kuzilwe ukudla. U-Esther waya phambi kwenkosi, wayokhala phambi kwenkosi, ekhala wenza iphathi, wabiza uHamani induna okhulume ukuthi kufiwe kwamaJuda, wabese uhlangana nenkosi baba kubathathu. Bese selapho u-Esther iBhayibheli wakhuluma nenkosi uthi nayi into ehlupha mina. Ithi iBhayibheli inkosi ngokwayo self yathi isafuna ukulala ngelinye lamalanga khona lapho iBhayibheli iphethwe ubuthongo ukuthi kufanele ilale, kwaphela ubuthongo enkosini. Inkosi yaqala ukucabanga, yabe sithi no, akufunda izincwadi zesizwe ukuthi kwenzakalani la esizweni. Zafunda izincwadi. Kwatholakala ukuthi kunomuntu okhona la kulesizwe senkosi owake wasiza inkosi. Bekunabantu ababili bafuna ukuyibulala, wakwazi ukuyiseva, wayitshela ukuthi kunabantu abafuna ukubulala inkosi, bazwile bekhuluma. Ithi iBhayibheli inkosi wabuza kulofundayo ukuthi konje wenzelwani lo muntu lo wangenzela umusa kangaka, nanamhlanje ngiyaphila, yini enzelwa yona lo muntu? So kwatholakala ukuthi alukho lwenzeka. Leli Bhayibheli uHamani ngalokhu inkosi Xerxes wamtshela wathi, no, hamba uthathe ihashi lakho, thatha iring, uhambe nalowo muntu, umgibelise, umphakamise, umgqokise konke okuhle ngenxa yokuthi wangenzela kahle lowo muntu. Waphakama ubuhlungu enhliziyweni kaHamani ngoba efuna ukubona uMordecai noJuda befile. So iBhayibheli wenza njalo, kanti wayecabanga ukuthi inkosi izonikeza yena lawo mandla wokugibela ehashini nokugcoka iringi yenkosi, kodwa inkosi yanikeza lo ongathi ubheke ukuthi kufanele afe, ngoba inkosi ephezulu ayibheki njengoba umuntu wasemhlabeni ebheka. uNkulunkulu ubheka ngokuhlukile, bazalwane. uNkulunkulu uyasithanda, usilungisise ngoKristu. He will never play ngegazi likaJesu ukuze athenge thina. IBhayibheli sithenge ngentengo ephakeme. Loyo Hamani lo wayefuna ukubona uMordecai efa. Lithi iBhayibheli inkosi yake yathi seyisephathini yamthola, yezwa unkosikazi wayo ekhala, yathola uHamani esembhedeni. Inkosi yathi, no, lo uyamdelela, yini into ebekayenza nalo nkosikazi wabo? Wabiza amadoda wathi, hey, nayinto engiyitholile. Bonke babona leso sithombe, bathi, hayi, uyidelela inkosi. Waye bekafuna inkosikazi wenkosi. Inkosi uyamadoda amanye athi, inkosi, lo muntu akabulawa. Lithi iBhayibheli inkosi yathatha the very same isihlahla ayesakhile, asakhele uMordecai, ukuthi ufuna lenge khona, ngoba nguye okhohlisa amaJuda ukuthi angamkhonzi noNkulunkulu waseBhabhiloni. Mordecai was supposed to die. Kwasekukhulunyiwe, kufungiwe ukuthi uzolengiswa, sekwakhiwe nomuthi ukuthi uzolenga khona, ngoba ulahla ini amaJuda, uwakhipha kuNkulunkulu waseBhabhiloni. Kodwa uMordecai akafanga kulowo muthi loyo, akazange alenge kuleso sihlahla. IBhayibheli inkosi yathukuthela, yathatha the very same sihlahla, yalengisa uHamani owayefuna kulenge uMordecai. So uNkulunkulu o-exchangeayo for the wicked to the righteous. Hallelujah. Olungileyo wakhe uyamkhipha, afake omubi. Wafa uHamani endaweni kaMordecai, kwaba nguye othatha indawo, ngoba ngeke isale empty lesihlahla, fanele sisebenze. Kudeclariwe kulesihlahla ukuthi la kulesihlahla lesi kufanele kule umuntu. UNkulunkulu kaMordecai wamkhulula kuleso sihlahla, wangena lo owayefungile ngolimi lakhe, ngoba kumele ube mindful ukuthi ufungani ngolimi lakho, ukhulumani ngolimi lakho. USathana kadlali. Uma uthe ngizokunika i-sacrifice wena Sathane, Satan is waiting for the sacrifice. Angeke kwenzeka kuvumele ukuthi wena uzomtshela ukuthi, hey, angisayiboni uJehova, soyithethe, uyisusile. Somebody must enter that place. Hallelujah. UNkulunkulu ozele ukuzosikhulula. Siyakhululwa egameni likaJesu. Moya wasemandla usenzela kahle nakulesikhathi. After such a long time, trouble was upon us, but God has delivered us. God is doing change spiritually, wenzela uNkulunkulu, and physically izomanifesta to the people who understand themselves when I am the righteousness of God. Akwazi ngeke ufuna la ufike khona, la uthukuthela khona, ushintshe umthandazo wakho, uri, Nkosi, ngima ngesibindi, ngingolungileyo wakho. Kunaleyo zwi lapha kuDeuteronomy chapter 19 verse khona lapho nje. Okay, the entire chapter ikhuluma about uNkulunkulu ekhuluma noMoses, athi Nkosi, athi Moses, uma abantu bakwa-Israyeli bafike ezweni leli uNkulunkulu azobanikeza lona, kumele bashiye three wama-cities, bawabeke eceleni, three wamadolobha bawabeke eceleni. Benzelani lamadolobha kuwabeke eceleni? Benzela ukuthi uma kukhona uzobulala umuntu ngemistake, akwazi ukugijima abalekele lawo madolobha. Kanjalo ngemistake kunalamadolobha ayi-3 ayebekiwe ukuthi bathi bawashiye bangahlali kiwo, kwenzela ukuthi obulala ngemistake abalekele khona. Ngamagama, it was a place of peace, a place yokumenzela umusa lowo muntu, place of grace for obulele. So ngelibhayibheli uzobalekela lapho bese uma sicela ufundele futhi khona Deuteronomy chapter 19. Ufunde verse Deuteronomy chapter 19. Qala kuverse Qala kuverse phansi lapho, verse 17. Verse 17. Amadoda omabili axabene ayakuma phambi kukaJehova, phambi kwabapristi nabahluleli abayakuba khona ngaleso sikhathi. Abahluleli baphenyisise, bheka, uma ufakazi engufakazi wamanga, ofakazile amanga ngomfowabo, niyakwenza kuye njengalokho ebecabanga ukwenza umfowabo. Kanjalo uyakukhipha ububi phakathi kwabo. Abaseleyo bayakuzwa besabe, bengabe basebenza ububi obunjalo phakathi kwabo. Iso lakho aliyikuhawukela, makube ngukuphila ngokuphila, iso ngeso, izinyo ngezinyo, isandla ngesandla, unyawo nonyawo. Haleluya. La lithi iBhayibheli uma ufakazi atholakala namanga wayefanele ukuthi abulawe naye. Haleluya. Angene lapho kunejoke lokufa because utestify amanga ngoba efuna ukuthi kwenzeke amanga ngomunye. So wayefanele angene lapho kule ndawo leyo yokufa. So iBhayibheli ukuthi uNkulunkulu lapha uma nikwenza lokhu nenzela ukuthi bafunde ukuthi into embi ayifuneki, iyabulala, into embi iyakubulalisa, ubufakazi bamanga ngomakhelwane wakho buyakubulalisa. So uthi ngifuna ukuthi bazi ukuze nisuse ububi, so that you may purge evil, to purge, ukususa into ingasabonakali, ukuze nisuse ububi phakathi kwa-Israyeli. Bamele ukuthi babone ukufa kufika. Leli Bhayibheli uNkulunkulu uthi kuvesi 21, show no pity, ningabonakalisi uzwelo. Ngisho show no pity, usho kuMoses, life for life, an eye for an eye, tooth for tooth, hand for hand, foot for foot. Haleluya. Ngamagama uNkulunkulu uthi ukuze la nikhombise ulaka ngalesimo esenzekile, do things the different way. Hallelujah. Do things the different way. Izwi kaNkulunkulu lithi siyathethelela, but there are situations and instances la khona simele ukumela indaba yethu. Sithi, Nkosi, there are teeth that are lost, then some tooth must be lost. Hallelujah. There's a hand that has been lost, then some hand must be lost, ukuze uNkulunkulu akwazi ukureplace, abuyisele izinto esimeni. Uyakubiza ukuthi umthandazo wakho ushintshe kwesinye isikhathi. Lo mthandazo womusa ke uphele is long that uNkulunkulu wayengathi akungashiwo njalo ukuthi thethelela. It is because uNkulunkulu eshiyile the three cities, three wezindawo zomusa, ukuthi obulele ngemistake nayi indawo yomusa makeze emseni. If he does not use that place, he deserve ukuthi uNkulunkulu abuyisele izinto azenzile phezu kwakhe, because akavumanga ukusebenzisa the place of grace abenikezwe yona. He's a good God. Uyamnikeza uSathane, uyawanikeza ama-devil worshippers, uyawanikeza i-darkness. Amagama, it's a sign that there are situations where God has given mercy to people and people, they refuse umusa wakhe. Ethi nawu umusa, balekelani la, shintsha lokhu, cabanga indlela ehlukile. They refuse to occupy the three cities. Wena iBhayibheli, uNkulunkulu uthi ngenxa yokuthi balile, show no pity. I've been showing pity ukuthi ngibanikeze indawo, the three cities, but if bangafuni, show no pity. Hallelujah. Change your prayer, it's gonna work for you. Yabona leso, ushintsha umthandazo wakho. Understand yourself. Yes, uthi ushintsha, know yourself ukuthi you are the righteousness of God, but situations are causing ukuthi nakanjani uNkulunkulu ushintshe. Wathi yebo Moses, nesizwe sami, isizwe sami, kodwa mina I'm giving you permission ukuthi show no pity. Change your prayer. Uma uthi, "Inkosi, ngifuna baze babone ukuthi wena uNkulunkulu ophilayo nolungile noshintsha izinto," but ngifuna ukukutshela ukuthi unless you change your prayer. I was speaking to bantwana bami on a Friday and said, ngithi we need to change our prayer, and we have changed our prayer. Sathandaza, sawakutshela into engayazi, kutshela into engiyibonile. When you change your prayer, uNkulunkulu athi shintsha, kusho yena. All along I was saying mercy, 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 umusa, umusa, but when time came, Jehovah wathi shintsha umthandazo wakho. I changed my prayer for the best. Hallelujah, hallelujah. Kubalulekile ukumlalela uNkulunkulu. Yabona ke, ngikhuluma nawe mina, ungacabanga ukuthi ngiyakhipha ensindisweni, ngithi iso ngeso, but insindiso isho njalo, it is mercy. Yabona, insindiso yilomusa onikeziwe kusitha sempilo yakho, umcindezeli wakho. He has been given mercy before wena wazi. God was speaking to lo mcindezeli wakho, ekhuluma ukuthi hey, balekela emseni, three cities ngizibekile for you to come in and be saved, but wala lo ocindezelayo, wamelana noNkulunkulu. It's time that you should change your prayer now. Isikhathi somusa, it is over. uNkulunkulu uthi shintsha wena umthandazo wakho. Into ezokubambezela ukungashintshi umthandazo wakho. Ufuna ukukutshela kulezi sasho ke uthi umusa, baba, yiba nomusa. I want them to see that you are God. Bazobona njani? Lithi iBhayibheli, uthe mabafe ekuphileni ukuze kwenzakaleni, ukuze lesono abasenzayo sizonciphisa abasenzayo. Uyakhumbula isikhathi kusagwetshwa intambo, kwakunciphile ukubulala, but kwanele kusuka yona, kwaba ukubulala nje noma kanjani. Bantu babulala nanoma kanjani, baya-understanda, bayaphuma, babulala izolo, baphuma kusasa. Kodwa uthi la yenzani, sisho ukuthi lo owayefuna ukubulala angene endaweni yalo, afe njengoba nawafile. Uma ezofa, uzoncipha ububi. People will see ukuthi once wangena la, you are inviting death for yourself. UNkulunkulu umusa kasibusise. I know, yabona, ngize nesibindi, ngiyazi ukuthi uzomjaja uthi hayi, mfundisi osolahlekile, but I've heard my God ekhuluma nempilo yami ukuthi change your prayer, and I changed my prayer and I've seen results for changing my prayer. Hallelujah. Ngikulo muntu lo beka-understand ukuthi uNkulunkulu kumele aze enze kahle ukuze babone ukuthi unamandla. Kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi it didn't work for me. For all these years it never worked for me until God spoke, ayishintshe umthandazo wakho. Umthandazo wakho, you will never uthi uthandaze ukuthi isandla ngesandla, iso ngeso, sonke isikhathi, but until God says so. Take it from God, take it from him and change your prayer. UNkulunkulu umusa kakubusise egameni likaJesu Kristu. Thank you. uNkulunkulu, uNkulunkulu ofikisa isikhathi. We are going to say this because of time. I still preach the gospel yokuthi uJesu uyasindisa, uJesu unomusa, uJesu ulungile, vele ulungile, but until the instruction, uNkulunkulu athi shintsha your prayer for your best. Hallelujah. Kunama-results owafunayo kunempilo yakho ikhululeke, kunama-results owafunayo ukubona uNkulunkulu efaka okunye endaweni yakho. It is enough, uhlezi kakhulu kuleyo ndawo, but God wants to set you free. God wants to deliver you. My language is changing today. Hallelujah. Ngiyashintsha, ngithandaza okuhlukile. Inkosi, enough is enough. Let everything that was oppressing me. Let it enter into my place. The place of freedom is mine. The place of operation is of oppression is theirs. Egameni likaJesu Kristu, it's cut and dry. May the Lord help you to change your prayer. Sizothandaza. Sizothandaza phambi kukaNkulunkulu. Tell Jehova, Holy enough is enough. My prayer is changing. I am your righteousness. Angikwazi Nkosi ukuphithizela kuzobe sekucele egcineni. Shintsha, shintsha, shintsha. Shintsha izinto Nkosi egameni likaJesu. Ongu-understandile so usukumile uzothandaza. But omunye usazibuza ukuthi, can I pray such a prayer? Okay, thandaza umthandazo womusa. Uthandaza la phambi kwami, ngikubhekile. Haleluya. Ngithandaza phambi kwami. Uma kuyisono lento engishoyo, ngithi ngikhuluma uNkulunkulu angayisho, leso sono siphezu kwami. Haleluya. Ngifuna ukutshela ukuthi it's time and it's the right time to pray that prayer. Prayer of the righteousness of God. Hallelujah. Moses had to kill these people engolungileyo kaNkulunkulu just for the sake ukuthi izwe lazi ukuthi kunoNkulunkulu ongakufuni lokho abakwenzayo. We are going to pray egameni leNkosi. It is enough of the trouble. Yes, Lord. Take the wicked to my place and give me a better place. Hallelujah. Nkosi, izinto bezingenzeki. Hey, kufanele kushade la. Hallelujah. People abangashadi bafanele bashade. We cannot live under this oppression kuze kube phakade. We've been calling for mercy. Sithi Nkosi, babonise umusa wakho. What did we get? Asitholanga lutho. If we can just tune in into the channel uNkulunkulu ayishoyo kulithi Nkosi, I will have no pity. Let whoever who is standing before my marriage, let him fall by fire. In the name of Jesus Christ. Whosoever utabakala wa Elohim, let that person fall by fire. In the name of Jesus Christ, let them fall by fire. Kuzamakala, kuzamabhizinisi, kuzimishado, kuza konke, weddings and marriages. Ngoba uJesu esho njalo. Hallelujah. Whosoever that is standing against them, let him fall by fire. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Angeke savuma. We have enough. We had enough. Hallelujah. Sithi isikhathi Sathane sicindezele. 2025 people must marry. Hallelujah. Hallelujah. Kunale plan kaSathane sekalenza ukuthi hey, bazodisappointeka. Yebo, bazoshada ba. They will be disappointed. Ngifuna ukumtshela uSathane ukuthi any blessing has got a declaration. No one will be disappointed emshadweni wakhe. Hallelujah. No one will be disappointed emotweni azoyiphetha kuthena. Uzohamba kuze kube la eyishintsha khona. No more hindrance. No more blockage. In the name of Jesus Christ. When uma usathi mercy, mercy, then expect some hindrances. Angisho wenza umusa. No one will learn from the situation. uNkulunkulu Moses abafe so that ukwazi ukuthi bafunde. Yebo, uma uzothatha iTestament elidala uthola ngathi into yokulahla amazi kuwe. Kufanele uthengele leliqale leli lithi New Testament. Uhambe ngalo, uphile ngalo. But we believe in the entire Bible. Konke uNkulunkulu akushoyo, ukusho ngoba kufanele, ukusho ngoba kuyisikhathi. Hallelujah. It's time, it's time, it's time. Hallelujah. You never heard me ngishumayela ngale ndlela. Ngikhuluma ukuthi iso ngeso, awukazi ukuzwa. But what if you believe that God speaks to me, you will pray this prayer. Egameni likaJesu Kristu. uNkulunkulu wants to take us through. Ufuna ukusifaka endaweni ephakeme. Ufuna ukubonakalisa ubukhulu bakhe. We are delaying the glory of God. Ngalomusa wethu. Umusa ozosiza umuntu, umusa kaJesu. Uma uNkulunkulu ethi bekani ne-cities, bekani amadolobha ayi-3, bazokhona ukubalekela khona basinde. Akekho owayezoba necala ngoba ubekile amadolobha ayi-3 yokuthi balekela lapha, uyokhuluma, uyonegotiate futhi no, ngibulele ngephutha. It was not my intention. Lapha kwakukhona izabonisi ezimele zikhulume ukuthi no, okay, kuhambe njani, uchaze, bese bathi okay, thola umusa, for you have already ran to the place of mercy. Hallelujah. We are enough, we are enough of the tricks of darkness. Egameni likaJesu Kristu siyaphuma lapha. Let them take our place in the name of Jesus Christ. Ngabe sikhala khona. Turn it.